122 years on the 1st of May 1901, Dinozulu used British instructions to take up arms against Boers during the Boer War. King Dinozulu Tetshwayo of the Zulu Kingdom in Northern Natal, which is part of the KwaZulu-Natal province, used to follow British instructions to take up arms against the Boer republics during the South African War, Second Anglo-Boer War. His reasons were that the war was between the English and Afrikaners only. It was after receiving a warning from Colonel Bottomley that under the current martial law he may be banished for such a refusal that he took direct actions against the Boer republics, initially. Ikakanyo linhle. Imqondo emihle. King Dinuzulu Railway Station in Bria Road. Njengoba sazi ukuthi lapha eMzantsi Afrika kushintsha amagama emigwaqo. Ngoba abantu abamnyama vele indawo yabo futhi khona abantu abamnyama babalisana nobandlululo afana noDorothy Nyembo Lilian Ngoyi. Mina ngicabanga ukuthi kungaba icebo elihle njengoba uBria Road sekuKing Dinuzulu mhlawumbe kungaba icebo elihle kodwa isale sibizwa ngeKing Dinuzulu Railway Station. Ihlotshiswe ngesiZulu mina ngibuka kanjalo. Lesi siteshi Bria siqondene kakhulu nedrop asifane neDurban Station ithe ukuqhela kancane. Abantu abaningi mabeya eThekwini behla khona. Kodwa ngiyezwa abantu abadala bathi before 1980 iDurban Station ikade ilapha eworkshop nase-Tourist Junction. Kodwa sekungiyingxoxo zokuthi ibhilidi lese-Tourist Junction fanele libhidliswe kwaphikiswa ngokuthi hayi alikwazi ukubhidliswa ibhilidi elibalulekile fanele lihlale likhona so yasuswa yayiswa la isikhona manje iDurban Station. Umgwaqo vele akusewona uBria Road sekuKing Dinuzulu. Abantu abaningi mabeya edrobheni behla khona manje mina ngibona ukuthi hayi cha mhlawumbe kungcono nje kusale sekuqanjwa uKing Dinuzulu Railway Station and vele kuneyingxoxo zokuthi hayi vele nje fanele nje baphindele nje bakhe isiteshi phakathi nedolobha lapha eworkshop nase-Tourist Junction. Abantu abaningi vele behla khona. Isiteshi bese sigugile bese kuneyingxoxo ngabo 2014 zokuthi kuzokhishwa 240 mesakhe kabusha. Manje mina ngibona ukuthi ungcono sakhe kabusha siqanjwe kuKing Dinuzulu bese kufakwa isiteshi sakaKing Dinuzulu nomlando wakhe sihlotshwe isiZulu sifana noShaka Marine. Wena cha mina ngithi umqondo omuhle. Ngibona kanjalo mina. Igama lakho lingafaneleka. Sahamba isitimela silibhekise ngakhona eBria so ngeke sifike khona. Durban Station. Umgwaqo sekuKing Dinuzulu abasale sebeqamba nje nesiteshi. Vele nje bakhona abantu abenza nje imhlosi isiZulu benza ubuhlalo benze ihawu benze konke nje kwesiZulu manje hayi mhlawumbe ngaba uqondo omuhle kusale kusebuKing Dinuzulu Railway Station kancane.
bakhona abantu abadlala amavidiyo abantu bashaya khona induku. Manje kungabe kuyiphutha yini ivele iqanjwe ku-King Dinuzulu Railway Station? Angiboni ukuthi kuyobe kuyiphutha lingafanele ngalelo gama. Yabona ukuthi kuhle kanjani. Asibheke futhi noSibaya Casino. King Shaka ngaba yinhle noma angasibe kanje. Yafanele ngempela. I accidentally stumbled upon the Sibaya Casino in Durban, South Africa. And I'm not a gambler, but I do enjoy seeing cool architecture, so I made a quick pit stop. And I'll show all the fun stuff I saw. First is the Zulu statue, followed up by the wildebeest in the middle of the front entrance. The door would have been really cool if it didn't have an ad plastered on it. Once inside, I noticed the casino is pretty much a big dome with the gambling floor in the middle and some traditional artifact replicas decorating the walls. The ceiling mimics a nice sunset, but the thick smell of cigarettes was already getting to us. So we just grabbed milkshakes from Milky Lane and headed out back. The back of the casino was just as cool as the front. There's a small pond with a path around it, and the pond has some very well-fed fish swimming around. King Dinuzulu. King Dinuzulu Railway Station in Prairie Road. I think it's a great year. Likakanyoli inhle imqondo